Lanxa lisanda sixhuma, igama lami nguChris Gande. Nanzi inhloko zendaba zethu namhla. Sudan. Izizalwane zakwele Sudan ziveze imbono yazo ngokwethulwa kwesinqumo somthetho ovimba izethekeleli kwele Melika. South Africa. Sekucutshungulwa imbangela yemfa ka-Ahmed Timol owabotshwa eJohannesburg ngomnyaka ka-1971 wafa ngokuwa evela phezulu kwamahofisi amapholisa. Morocco. Abacitsha umlilo benze imicimbi yokuzilolonga ngesikhathi sokutshisa. Nigeria. Abenza imidlalo ye-skating baqoqe umbuthano ohuge abanengi njalo ukhangelelwe ukukhuthaza abanengi njalo be-Lagos. Kwanele zihlobo kwanamhlanje, asidibaneni njalo kusasa.